Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thando zami ngifisa sibuke incwadi kaMose uGenesis usahluko seshumi nesishaka lombili ivesi lika 16 kuze kube u33. Amadoda asuka lapho abheka ngaseSodoma. uAbraham wahamba nawo ewaphelezela. uJehova wathi, ngingamfihlela uAbraham lokhu engizakwenza na? uAbraham uyakuba isizwe esikhulu esinamandla. Ziyakubusiswa kuye izizwe zonke zomhlaba. Ngokuba ngimkhethele ukuba ayale abantwana bakhe nendlu yakhe emva kwakhe ukugcina indlela kaJehova nokusebenza ukulunga nokwahlulela ukuze uJehova amenzele uAbraham lokhu amthembise khona. uJehova wathi, isikhalo saseSodoma nesaseGomora sikhulu nezono zabo zinzima impela. Ngalokho ke ngiyakwehla ngibone ukuba benzile impela konke njengokwesikhalo esesifikile kimi. Uma kungenjalo ngiyakukwazi. Ayisefulathela lapho amadoda aya ngaseSodoma, kepha uAbraham wayesemi ebusweni bukaJehova. uAbraham wasondela wathi, uyakubhubhisa olungileyo kanye nomubi na? Mhlawumbe kukhona abalungileyo abangama50 phakathi komuzi. Imbala uyakubhubhisa ungayeki indawo ngenxa yabalungileyo abangama50 abakuyo na? Makube kude nawe ukwenza ngalendlela, ukubulala olungileyo kanye nomubi. Olungileyo aabe njengomubi, lokhu makube kube kude nawe. Umahluleli womhlaba wonke ubengayikwenza ukulunga na? uJehova wathi, uma ngifumana eSodoma abalungileyo abangama50 phakathi komuzi, ngiyakubayekela indawo yonke ngenxa yabo. Kepha uAbraham waphendula wathi, bheka, sengiqalile ukukhuluma enkosini, mina engingelutho engingumlotha. Mhlawumbe kuyakusweleka abayisihlanu kuba abalungileyo abangama50. Uyakubabhubhisa wonke umuzi ngenxa yalabo abayisihlanu na? Wathi uJehova, angiyakubhubhisa umuzi uma ngifumana khona abangama45. Kepha wabuye wakhuluma kuye wathi, mhlawumbe kungafunyaniswa khona abangama40. Wathi, angiyakukwenza ngenxa yabangama40. Wayesethi, mayingathukutheli inkosi ukuthi ngisakhuluma, mhlawumbe kungafunyaniswa khona abangama30. Wathi, angiyakukwenza uma ngifumana abangama30 lapho. Kepha wathi, bheka, ngiqalile ukukhuluma phambi kwenkosi, mhlawumbe kungatholakala abangama20 khona. Wathi, angiyakubabhubhisa ngenxa yabangama20. Wayesethi, mayingathukutheli inkosi ukuthi ngisakhuluma kanje, mhlawumbe ngafunyanwa abayi10 khona. Wathi, angiyakubhubhisa ngenxa yalabo abali10. uJehova wasuka nxa eseqedile ukukhuluma noAbraham. uAbraham wabuyela endaweni yakhe. Ijulile le ndaba. Kumina ukujula kwayo kuvela ekutheni verse 1 to 15. uJehova uvakashele noma uNkulunkulu behamba nabantu. Abraham engazi abameme labantu kanti umema uNkulunkulu qobo lwakhe. Ebese ethi ngicela ukunikeza amanzi, nigeze inyawo, nginikeze amanzi, niqede ukoma nidle. Abalungisela ukudla.
okungithintayo ukuthi uNkulunkulu uqeda ukushiya isibusiso kuAbraham. Qeda ukubusisa uAbraham noSara nenzalo yabo. Athi meqeda konke ebese hamba. Uqeda ukushiya isibusiso kulomuzi. Kodwa uzoshiya isinkemba kolandelayo. Sometimes the attitude yethu yona ekwazi ukushintsha izinto. Uqeda ukushiya isibusiso kulomuzi, kolandelayo uyofaka isinkemba. Kodwa ngenxa yesibusiso asishiyile, uthi angikwazi ukuhamba ngamtshelanga uAbraham izinto ongenzeka zenzeke. Yazi kunezinto uNkulunkulu azambulayo ezimpilweni zethu ngenxa yesibusiso asishiyile, either thina okubazali bethu noma kokhokho bethu. Kunezinto esambulelwa zona, hayi ngoba nakho singcono, but ngenxa yesibusiso. Khona isibusiso uNkulunkulu asenza kokhokho nokhokhokazi, thina manje esesidla izithelo zaleso sibusiso. Uthe endleleni ngikuzwile ukukhala nosizi namanyala ekuthiwa ayenzeka eSodoma naseGomora. Nangu uNkulunkulu eveza inkonzo yokuthembeka. Uthi kodwa mina ngifuna ukwehla ngokwami ngiyozibonela ngokwami. Uma kuwukuthi engikuzwile kuliqiniso ngizokwazi. Uma futhi ngelona iqiniso ngizokwazi. Yazi lento ngikhumbuza incwadi yokuqala kaJobe uverse 6. Uma amadodana kaNkulunkulu esondela uNkulunkulu noSathane ekanye nawo, ebesethi uNkulunkulu uvelaphi? Athi ezweni lasemhlabeni, athi amehlo akhe ayibonile inceke yami uJobe. Athi yebo ngiyibonile. Athi futhi yimbi ukuthi athi uNkulunkulu hayi uJobe ngiyamazi. Yazi uNkulunkulu ufuna ukusifundisa nokusikhumbuzisa ukuthi la omubi eceba amaceba amabi ngeimpilo zethu, yena uyakwazi uqinisekisa ukuthi akuthina lapho. Uthi ngifuna ukuyibonela ngokwami. Kodwa besethi angifuni uAbraham angalazi iqiniso. Angifuni abantu bami babhubhe bengalazanga iqiniso. Angifuni balimale bengalitholanga ithuba lokubuyisana nami. Besethi uAbraham, Nkosi, uma kufunyanwa abawu-50 ngazi yokwenza njani? Athi uNkulunkulu ngeke ngibabhubhise. 45 ngeke ngibabhubhise. 30 ngeke ngibabhubhise. 20 ngeke ngibabhubhise. 10 ngeke ngibabhubhise. Now uthi uNkulunkulu ngenxa yalabo abalungileyo engiyobathola ngosindisa izwe lonke. Yazi kwesinye isikhathi sisinda ngemkhuleko yogogo. Yambona lo muntu mhlambe emndenini ombiza ngesidaphu noma ngesiyaluyalo noma ngesilima noma ngento engenamsebenzi. Mhlambe sisinda ngemkhuleko yabo. Lona simbuka engathi vele useless. Mhlambe ukholo lwakhe olisabambe lo muzi. Mhlambe ukukhala kwakhe, mhlambe ukulunga kwakhe, mhlambe ubulima bakhe esidonsa ngabo zonke lezi zibusiso esiyizo nesinazo. Yazi kwesinye isikhathi ayikho into edlula isibusiso sasekhaya. Ukuthi emehlweni akho angabukeka engenamsebenzi, angabukeka
eyisilima, angabukeka eyikho konke, kodwa mhlawumbe uNkulunkulu ubuka ukulunga kwakhe ahokele thina sonke. Yamangalisa lento uNkulunkulu ayenzayo. Uthi ngenxa yabo angeke ngabulala muntu. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi sibuso sesivikele isikhanyisele sinikeza amandla nomusa nothando ngegama likaYise sebenendodana nomoya ocebileyo. Amen.